chapter 21. Incwadi kaNumeri, Numbers chapter 21, verse 17 and 18. Genesis 15, 13 and 14, Jeremiah 22, 29. Numbers, yes, 17 and 18. U-Israyeli wayesehlabelela lesi sihlabelelo sokuthi mpompoza mthombo nihlabelele kuwo umthombo uzawumba izikhulu umthombo ezawumba izikhulu abawugubha abakhulu babantu ngentonga yobukhosi nangezindondolo zabo basuka ehlane baya emathana. Amen. Bathi bemba lo mthombo kuthiwa babephethe indondolo mase behlaba ngazo phansi basho namazwi bathi pompoza mthombo kuthiwa baseqhuma amanzi. Ngicela sithathe uJeremiah chapter 15 verse number 13 and 14. Yes. Ngiyakunikela imfuyo yakho nenzebo yakho kube yimpango ungelandeko ngazo zonke izono zakho emikhawuleni yakho konke. Ngiyakwenza ukuba uzikhonze izitha zakho ezweni ongalaziyo ngokuba kuphenjiwe umlilo olakeni lwami oyakuvutha kimi. Amen. Ngicela ukuthi sithathe uJeremiah 22 verse 29 and 30. Yes. Lizwe yizwa izwi likaJehova. Usho kanje uJehova uthi lobani lo muntu ukuthi akanamntwana umuntu ongayikuba nampumelelo ezinsukwini zakhe ngokuba umuntu ohlezi esihlalweni sobukhosi sikaDavide akayikuba nampumelelo yokuba abe esabusa kwaJuda. Amen. Liyanto ethi lizwe. Lizwe. Lisho umhlaba. Okay. Amen. Lisho umhlaba ukuthi umhlaba lalela izwi likaJehova. Amen. Mhlawumbe ngicela ukuthi siphinde leli uGenesis 15 verse 13 and 14. Amen. Ngema leso sizwe siyakuba izigqila zaso ngiyakusahlulela mina ngasemuva iyaphuma inempahla eningi kepha wena uyabuya koyihlo ngokuthula umbelwe usumdala. Amen. Ngicela ukuthi u-13 ungamshiyi 13. Wathi u-Abrahama yazisa ukuthi injalo yazisisa ukuthi injalo yakho izakuba ngumfelokazi ezweni elingesilo elayo ibe izigqila icindezelwe iminyaka engamakhulu amane. Amen. Siyabonga. Ngifisa ukukhuluma ngeprovision kaNkulunkulu. Usehlane. Amen. La sifunda khona le ndaba indaba kaIsrael. Amen. But kunento engifisa ukuthi siyibuke before sifike lapha kuNumbers 21. Sizobuka ukuthi uIsrael wafika kanjani eGibhithe. Sibuke ukuphuma kwawo. Then sibuke ijourney yawo usehlane ubheke ezweni lesithembiso. Ukufika kwaIsraeli eGibhithe awuvelanga nje wafika. Kunento esibiza ngokuthi i-decretive will. Decretive will intando kaNkulunkulu ekhulunyiwe. Uma ekhuluma lento uNkulunkulu phezu kwempilo yomuntu usuka ekhuluma ngento ezokwenzeka empilweni yomuntu
kodwa angavezi ukuthi leyo nto izokwenzeka kanjani. uNkulunkulu uvamisile ukukhuluma ngedestiny kodwa angakhulumi ngohambo oluya kwi-destiny. uNkulunkulu uyakhuluma ngokuthi uzofika laphaya kodwa indlela eyakhona bese angayisho, angayivezi, ngoba usuke enzela ukuthi ungahambi uthembe your own ability. Kodwa ngaso sonke isikhathi mawuhamba uhambe uhlezi wavulile amandlebe uncike kuye ukuthi uthi enzani, uthi hamba kanjani, uthi hamba kuphi. So ke la sifuna khona incwadi kaGenesis 15 uNkulunkulu ukhuluma noAbraham. Bayikhuluma noAbraham uthi inzalo yakho kuyofika isikhathi la khona izocindezelwa khona ibe yiqhila ezweni engesilo yelalo. Uthi iyoqinazwa for 400 years. Now uAbraham njengoba uNkulunkulu eyikhuluma lento kuAbraham uyikhuluma lento izokwenzeka kwi-4th generation. Kodwa uNkulunkulu uqala ayikhulume manje. And uAbraham wengenayo iclue ukuthi lento uNkulunkulu ayishoyo izokwenzeka kanjani. But uNkulunkulu wavela wathi inzalo yakho kuzofika isikhathi la khona izocindezelwa khona ibe yiqhila ezweni elithile. Kodwa uNkulunkulu wangaveza ukuthi lelo lizwe lelo iliphi. Number 2 izongena kanjani kulelo lizwe. Bese ethi ke after 400 years uthi ke iyophuma, uma siphuma uthi uNkulunkulu uyokwenza ukuthi uma siphuma iphume inempahla eningi. uNkulunkulu ukhuluma ngokungena kwabo, ukhuluma ngokucindezelwa kwabo, ukhuluma nangokuphuma kwabo. Kodwa kune question ekhona ethi how. Number 2 when. So ngifisa ukuthi samsane ke bese ke sosheshe sithandaza. Amen. Now uNkulunkulu ke wakhuluma wayese eshiya kanjalo lento. uNkulunkulu seyikhulumile namazwi wayeseshiya kanjalo. The Bible says uAbraham wafika ke la khona ethola khona umntwana. Waqala uthola khona umntwana uIshmael. Siyazi ukuthi wayese efuna ukusheshisa iprocess. Kwase kutholakala nangu uIshmael. Amen. Uma setholakala uIshmael emthola kwesigqilakazi uHagar. The Bible says kwase kudlula lapho uNkulunkulu wayese eyamkhumbula uAbraham. Lethi Bible ke wayese ethola umntwana uIsaac. Uma ethola umntwana uIsaac wayese emthola kunkosikazi wakhe egameni lika Jesu. Amen. Now the Bible says uma nabantwana bekhula uAbraham ukukhula uIsaac belo Ishmael kuthiwa uIshmael wayefana noAbraham. Even structure sakhe even ukubukeka kwakhe wayefana noAbraham. Kodwa uIsaac akazange afane noAbraham, wangamphika ukuthi uyingane kaAbraham. Now lo uIshmael amthole nge-ability yakhe nangendlela zakhe wayefana noAbraham. Kodwa lo kwesithembiso uIsaac wayengafani noAbraham. Ngoba zonke izinto oyithola ngamandla akho ziyohlezi zifana nawe. Kodwa izinto oyithola ngamandla kaNkulunkulu evela kuNkulunkulu umbeka zona bese sibeka nawe kuyabonakala ukuthi lento ayifani. Babuza umbuzo ukuthi lento uyithole kanjani, ngoba uma sithi sibheka lento sibuke wena lento ayifani. Uma sithi sibheka lento sibuke isalary yakho lento ayifani. Uma sithi sibheka wena sibuke ibackground yakho lento ayifani. Uma sithi sibheka wena sibheke abazali bakho ngeke bakhiphe into nje, ngeke bakhulisa into nje lento ayifani, ngoba zonke izinto oyithole ngamandla akho ziyofana nawe. Kodwa izinto oyithole ngoNkulunkulu asoze zafana nawe. That is why uNkulunkulu uma yenza into wenza sure ukuthi afane nawe ukuze udumo lungekayicike kwi-ability yakho. Kodwa udumo luzoya kuye ukuthi Nkosi namhlanje ngiyamangala ukuthi ngifike kanjani la impela akusiwona amandla kodwa
ngamandla akho zohleze ifana nawe kodwa izinto ezithole uNkulunkulu asoze zafana nawe. The Bible says bakhula labantwana bafika isikhathi la khona u-Isaac wayese ethola unkosikazi uRebecca. Lithi iBhayibheli uRebecca wayese eyaconceive ama-twins. Lama-twins awaconcivile uRebecca kwaku-Jacob bese kuba u-Esau. Lithi-ke ngalesikhathi uRebecca esakhulele, lithi iBhayibheli kwaba khona impi esiswini sakhe. Uma kuba khona impi esiswini sakhe wangaqonda ukuthi lento iyini kwenzakalani. Lithi iBhayibheli kwasekufika izwi likaNkulunkulu lakhuluma kuye lizo-interpreta lento eyenzeka kuye kodwa engayiqondi. Ngoba kuyenzeka kube khona into eyenzakalayo kuwe ungayiqondi wena mnikazi wayo, kodwa udinga-ke manje uNkulunkulu ozofika azo-interpreta lento eyenzeka kuwe. Lithi iBhayibheli wayese ethi uNkulunkulu lento eyenzeka kuwe Rebecca kulwa izizwe ezimbili. Khona izizwe ezimbili lapha kuwe, uthwele izizwe ezimbili. La usethi-ke uNkulunkulu njengoba uthwele izizwe ezimbili nansi into ezokwenzeka. Omncane uyobusa omdala uyobuswa omncane. Ngoba gcina namasi uRebecca ashiwo uNkulunkulu kwafika isikhathi sokuthi manje sekuphele ama-trimester abathathu. Kwafika isikhathi-ke manje ukuthi 9 months sewuphelile sekuyisikhathi sokuthi adelive. Lithi iBhayibheli uma esedeliver uRebecca, lithi iBhayibheli kwaqala kwaphuma u-Esau. Mayiphuma u-Esau kuthiwa ngalesikhathi sekuphuma uJacob. Uma ephuma uJacob kuthiwa waphuma ebambe isithende sika-Esau. Kuphumile u-Esau walandela nangu uJacob, waphuma ebambe isithende sika-Esau. Lithi iBhayibheli-ke basebenzana ekukhuleni kwabo bengama-twins. Kwafika isikhathi la khona lithi iBhayibheli izinto ababezenza zazingafani. Lo munye wayezingela u-Esau, kuthi u-Esau wayewumuntu othanda ukuzingela aphume aye emahlathini ayozingela. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga ephumile u-Esau ehambile eyozingela. Lithi iBhayibheli wabuya kanti ngalolo langa akazange abambe lutho, ayikho inyamazana abuya nayo. Wabuya elambile ngoba wayihambe usuku lonke. Uma esebuya elambile kanti lo uJacob u-Esau uzofika ehla uJacob. Wayese eyaqela uJacob, wayesecela u-Esau ecela Jacob ukuthi ngicela ukuthi ungiphe ukudla, uhambo lwami alihambanga kahle, kanti ngiyozingela ngibuye ngingaphethe lutho. Wayese ethi uJacob, before ngikunikeze ukudla qale ungidayisele noma ungiphe ubuzibulo bakho, ngizobe sengikunikeza ukudla. Lithi iBhayibheli u-Esau wayese decide ngestafu. Wayese ethi ngizomnikeza ubuzibulo bami, nginikeza ukudla. Kanti indlala yinto yesikhashana. Wadayisa i-identity yakhe ngenxa yendlala yesikhashana. Baningi abalahla ubuzibulo babo ngenxa yendlala yesikhashana. Ngenxa yendlala yesikhashana wadayisa ubuzibulo babo kanti ubuzibulo abubuyi. Kunezinto empilweni angamele ukuthi usacrifice ngazo. Never sacrifice ngawe. Umuntu okumele ukuthi kube nomona ngaye, kumele ukuthi ube nomona ngawe, ngoba awukwazi ukusacrifice ngawe ngenxa yendlala yesikhashana. Indlala izodlula iphele kodwa khona into engisabuya. uSamson noma zakhula inwele kodwa amehla wabuyanga. Khona izinto ongamele ukuthi usacrifice ngazo ngoba indlala izophela kodwa khona izinto engizizekile. Never sacrifice nawe. Noma uthi indlala isinjani, no, ngicabanga uhlale kuyo.
ngoba inhlala into esikhashana into esikhashana. Now wamdayisela uzibulo bakhe ngenxa yendlala. The Bible says sahamba isikhathi kwafika la khona kukhona i-conversation phakathi kwa-Isaac no-Esau indodana yakhe. U-Isaac ngalesi sikhathi lithi iBhayibheli wayesemdala nasemehlweni engasaboni kahle. Usekhuluma no-Esau uthi Esau ngenzele isilovela ngikubusise ngidle ngingakafi ngoba ngiyeza ukuthi manje ebudaleni bami sengiyahamba kodwa ngenzele isilovela ngidle ngikubusise ngingakafi. Lithi iBhayibheli waphuma wahamba uzingela wabuya nenyamazana kanti uthe sahambile eyozingela uRebecca uma wakhe uzwile le conversation phakathi kwayise naye indodana yakhe Esau. Wayese etshela nami uJacob umdonsela eceleni wathi wena shesha manje ulungise baba la ngaphandle izinyanga ulethe la simpheke wenze lo baba wakho umhambisele bese amnikeza isibusiso ngoba ngizwile ukuthi kukhona isibusiso afuna ukusirelease ku-Esau. Now lento uma uyibuka kwangazuthi lo mama kukhona ukuthothana noma kukhona ukuqina ayenawo kanti lento ayenzayo wenziswa yiphi elafika kuye ukuthi omdala uyobuswa omncane uyobusa omdala okusho isibusiso somdala siyokwehlela komncane. Now wayesenza fast lungisa isilovela wayese ethi uma uzohamba uyakuyena ngoba akasabone emehlweni kodwa uyakwazi ukusenza futhi uyakwazi ukuzwa uyakwazi indlela asekwazi ukuhlukanisa ngayo ukwazi ukuhlukanisa ngokunthinta wayese ethi into ozoyenza thatha uboya balesilwane thatha isikhumba salesilwane bese uyaqoqa ukuze uma esekuthinta efuna ukuzwa ukuthi ngabe ngempela ngoIsau kodwa uma ezwa lobuboya bese athi hayi impela kusho ukuthi uyena uIsau ngoba indlela ayikwazi ukubahlukanisa ngayo uIsaac ayikwazi ukuhlukanisa ngayo uJacob benoIsau wayekwazi ukubahlukanisa ngesikhumba wayebathinta ngoba uIsau wayenoboya obuningi lo uJacob wayengenabo uboya obuningi so wayekwazi ukubahlukanisa kanjalo. Kuthiwa ke lo wayesegqoka lesi sikhumba sesilwane wahamba waya kubaba wakhe uIsaac wafika wamnikeza wathi baba sengikwenzelile nasi isilovela. Lithi iBhayibheli wadla ubaba wakhe uthi esekumele ukuthi ubaba arelease isibusiso wayese ethi uIsaac kunento engididayo kodwa la ukuthi yini namhlanje washesha wabuya. Number 2 uthi enye into engididayo ukuthi uma ngithi ngiyalalela yiphimbo likaJacob kodwa uma ngithi ngiyakuthinta isikhumba sikaEsau uma ngithi ngiyalalela yiphimbo likaJacob kodwa uma ngithi ngiyakuthinta isikhumba sikaEsau. Now lithi iBhayibheli kodwa wayese ethi ngiyakunikeza isibusiso lithi iBhayibheli wayese yambusisa. Now uJacob wathola isibusiso kanje ngokuthi uqale wafa isilwane kufe isilwane sithese sifike isilwane wayesegqoka isikhumba sesilwane wayesethola into ekade ngaqualify ukuthi ayithole ngokomthetho wendlu ngokolimo lokuzala akumele kufanele ngakuthola lesi sibusiso kodwa ngenxa yesilwane esifile wayesembatha isikhumba salesi silwane kanti lento ipointa uKristu in the New Testament ukuthi thina ama-Gentiles kuyoba isilwane esiyofela thina emnqamlezweni bese sembatha uKristu bese sithola into ekade singaqualify ukuthi siyithole kodwa through Christ the sufficient sacrifice of grace. Lithi iBhayibheli kwase kuba khona leyo conflict phakathi kwabo uIsau benoJacob wabaleka uJacob kufika ngesikhathi la khona
uJacob esezele nabantwana bakhe esenomuzi wakhe nefamily yakhe. Lithi iBhayibheli uma lapha ngasemfuneni, lithi iBhayibheli wawelisa yonke into. Siyakulento ukuthi inzalo yakho iyocindezelwa ezweni laseGibhithe, siyalapho manje. Now lithi iBhayibheli wayesewelisa yonke into, esewelisa yonke into wabambana noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli tibambelene kwakhe noNkulunkulu, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayese emshintsha igama. Siyazi indaba wamshintsha igama wathi manje you are no longer Jacob kodwa manje usungu Israel. So ke la khona ke isizwe sakaIsrael savela khona, inasavela khona isizwe sakaIsrael. Now uJacob emva kwa leyo encounter yakhe noNkulunkulu, then sezalwa usethola umntwana lapha kuRachel. Mayithola umntwana lapha kuRachel uthola uJoseph. Lo Joseph ozalwayo, uJoseph lo ongazange azalwe nje ingekho ipurpose, kodwa lo Joseph ozalwayo, uJoseph ozalwa ngepurpose. Ipurpose yakhe ukuthi athathe uIsrael awufake eGibhithe. Okusho uJoseph yena ukuyiplan kaNkulunkulu yokuthi uzoba umnyanga wongena kwaIsrael eGibhithe ukuze lesasiprofetho uNkulunkulu asikhuluma kaAbraham ukuthi inzalo yakho izocindezelwa ezweni laseGibhithe, sikwazi ukufezeka through uJoseph. Samson, the Bible says wakhula uJoseph. Mayikhulu uJoseph siyazi indaba ukuthi wenzelwa ingubo yamahlombe abafowabo bese lithi iBhayibheli babamzonda ukuthi lo wenzelwa ingubo engafani neyethu. Emva kwalokho uJoseph waphupha wathi uphuphile ngalesikhathi ngiphuphe ezinye izithungu zengikhothamele sabesimini. Lithi iBhayibheli bamzonda kakhulu kunaqala ukuthi lo okusho ukuthi uzosiphatha uzosibusa. Lithi iBhayibheli fast forward ufika lapho ubaba wakhe emthuma uJoseph ukuthi akahambe ayobheka abafowabo abaphathele ukudla. Lithi iBhayibheli mayifika kubona, lithi izulu was before afike kubafowabo. Lithi iBhayibheli abafowabo bathi nansi inyanga yamaphobiyeza asike siyenzele uzungu siyibulala. Omunye wabafowabo wathi no, asingamenzele uzungu siyibulala, ongcono asimfake emgodini. Wafika uJoseph, lithi iBhayibheli bathatha ukudla kwakhe, uma beqeda kuthatha ukudla kwakhe base bemfaka emgodini. Ngoba kunohlobo labantu onjalo olithatha ukudla kuwe, uma selidlile kuwe bese lekuthatha lekufaka emgodini. Lithi iBhayibheli bamthatha uJoseph bamfaka emgodini, badla ukudla kwakhe uJoseph semgodini kodwa phezulu ba-enjoy ukudla kwakhe. Lithi iBhayibheli kanti ngaleso sikhathi leso kuzovele qhamuka uIshmayeli. Uma qhamuka abantu bakwaIshmayeli, uIshmayeli igama elisho ukuthi uNkulunkulu ungizwile. Uma eqhamuka uIshmayeli, lithi iBhayibheli omunye wabo esethi ongcono asimdayise uJoseph, simdayisele kulo Ishmayeli. Kanti lo Ishmayeli lo uya eGibhithe indlela yakhe. Lithi iBhayibheli wafika uIshmayeli bamisa laba bathi khona umuntu esifuna ukuthi simdayisele nina. Lithi iBhayibheli bamkhipha emgodini base bemdayisela uIshmayeli. uIshmayeli ethatha uJoseph wahamba naye emisa lapha eGibhithe. Laba bayitshela ukuthi baqeda ngephupho likaJoseph, kanti abazi ukuthi lento i-part of i-plan kaNkulunkulu. Ngoba manje uIsrael sekumele ukuthi ungene eGibhithe, kodwa awukwazi ukuthi uyingenele eGibhithe umuntu omele ukuthi bangene ngayo uJoseph. Nende laba bayitshela ukuthi bayamrejecta, bayamdayisa, kanti bafulfilla i-prophecy kaNkulunkulu. Wahamba uJoseph wangena eGibhithe, mayifika eGibhithe kanti uzovele athengwe uFaro. Wathengwa uPotifaro wahlala endlini yakhe. Kuthe lapha uJoseph endlini kaPotifaro, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wanikeza uJoseph ifavor ukuthi athole ifavor kule ndlu ahlele kuyona. Ngoba umuntu wefavor bazalwane ngeke uzumcindezela. Wathi esendaweni lapho ngabe uyaqhilazwa khona, kodwa wavele waphenduka waba umuntu in charge. Wathi uPotifar iba in charge la endlini yami ngaphandle kwankosikazi wami.
uthi esahleli lapho uJosefa esathokoza kanti inkosi isemsebenzini. Inkosi isemsebenzini. Josefa uzini kuzoba comfortable la endlini kaPotifar. Inkosi isemsebenzini. Inkosi isemsebenzini. Lithi iBhayibheli kwavele kwavuka iskandalo sokuthi uJosefa usonakala ukuthi kade efuna ukulibamba unkosikazi kaPotifar ngenkani. Lithi iBhayibheli waboshwa uJosefa wangena eqaleni wafakwa ejele. Uthi esasejele uJosefa lithi iBhayibheli uNkulunkulu wanikeza uJosefa ifavor yokuthi lapha ejele umphathi wejele avele athi Josefa noma usejele kodwa uwena ngeke uzofana ezinye iboshwa kodwa uzoba in charge la. Bese lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayenayo uJosefa ngoba umuntu wefavor ngeke umenze lutho. Ukuphakama noma esejele afanele uyayicindezeleka khona kodwa ubonakala ephakame vele umuntu wefavor. Lithi iBhayibheli kanti kunensizwa aboshwe nazo zizophupha amaphupho uJosefa wayeseyabachazela amaphupho abo. Baphuma ejele kwenzeka njengokusho kwaJosefa. Lo munye emva kwesikhathi wafa kwenzeka njengokusho kwaJosefa. Lo munye waqhubeka wasinda waqhubeka kwisikhundla sakhe ayenaso lapha yakwicabinet yenkosi. The Bible says inkosi yaphupha iphupho ihlezi palace ukuthi ngiphuphe kukhona inkomo encane zondile zidla ekhuluphele enkulu. Lethe ngididile ukuthi bekwenzeka kanjani. Lethe chaza ukuthini. Uthe uma ekhuluma lento wayesethi bezani abantu abachaza amaphupho babiza izanusi babiza yonke inhlobo yabantu bahluleke ukuchaza iphupho. Kanti le ndoda izokhumbula ukuthi khona umuntu osejele uJosefa owantu basichazela iphupho osejele and yonke into ayichaza kuyenzeka njengokusho kwakhe. Yayisithi le ndoda akabizwe lo muntu wabiza uJosefa ukuthi akese ezochaza iphupho. Lethe iyahlekisa ukuthi inkinga isepalace kodwa isolution ayikho epalace. Isolution isejele. Kwadingeka ukuthi ipalace lehle liyoyithoba kosejele ngoba lo sejele uphethe impendulo. Lithi iBhayibheli wafika uJosefa wafika wachaza iphupho ukuthi hayi inkosi lento oyiphuphile kusho ukuthi kuzoba khona indlala ka7 years bese kuba khona inala ka7 years. So ke ngesikhathi senala ka7 years into kumele ukuthi siyenze akasave ukudla sikufake kuma storage ukuze uma sekufika isikhathi sendlala sikwazi ukukhipha eqolobaneni kuma storage sidle ukudla ekade sikubekile. Lithi iBhayibheli inkosi esithi yiphuzu lelo akwenzeke yonke into bese inkosi esithi ke wena usuzoba in charge. iGibhithe lonke itshela uJosefa nangempela yafika indlala. Yathi mayifika indlala kuthiwa indlala ehlela umhlaba wonke. Khumbula Abraham inzalo yakhe iyoncindezelwa ezweni laseGibhithe iyongena kanjani inkosi yakasho. Lithi iBhayibheli kuthe ngaleso sikhathi kukhona indlala kanti izobashaya abafowabo endlala yashaya endlini kaJacob indlala. Lithi iBhayibheli bezwa ukuthi ukudla kukhona eGibhithe. Jacob wakhipha abafana bakhe bahamba. Uma befika lapha eGibhithe senzo fast forward abazalwane. Uma befika lapha eGibhithe ufika bayayibona le ndoda ebasizayo ukuthi le ndoda yanesihawu esinaka. Kanti uJosefa uyaba-recognize ukuthi abafowabo kodwa abafowabo abasakwazi ukumbona uJosefa ngenxa yeposition uNkulunkulu asembeke kuyo. Wabasiza wabanika zonke izinto abayidingayo bahamba bayekhaya. Kuthe uma bekhaya usethi uJosefa ke fast forward usethi uJosefa njengoba ngimnikeza lezi impahla nibangaki kini base bebala ukuthi hayi no ekhaya sibangaka kodwa bangambala yena base bethi khona omunye umfowethu owadliwa isilwane wafa. Angithi amanga lawa abawakhuluma kuyise ukuthi uJosefa ubulawe isilwane ehlane wafa. So ke sekuwakhuluma kuyena uJosefa bathi khona umfowethu owafa wadliwa isilwane ekhaya kanti batshela yena uJosefa
nede abasamboni ngoba inkosi seyimphakamisile. Yakini inkosi khona izinga ezokubeka kulo bahlule nokurecognize ukuthi abuyena lo samfaka emgodini noma siyena. The Bible says siyaqeda phela manje basawana. The Bible says wesethu Josepha no. Lo muntu enamfaka emgodini namdayisi uyena. Uyena. Lithi Bible bakhala bonke endlini. Base bacabanga nokuthi uzophilisela irevenge. Wesethu Josepha no ngeke ngiziphilisele irevenge, hambani nolando babe ekhaya nibuye noBenjamin umfowethu. Lithi Bible base bethatha, lithi Bible bahambisa umbiko ekhaya, bambikela uJoseph ukuthi bambikela uJacob ukuthi uJoseph usaphila simtholile eGibhithe. Lithi Bible base bethi uJoseph uthi asizeni siphume thina sonke indlu kaJacob sizohlala eGibhithe uzosinikeza indawo. Yaphuma yonke ifamily kaJoseph yafika eGibhithe. Uma ifika eGibhithe lithi Bible uJoseph wesiya introduce inkosini ukuthi nathi ifamily yami. Lithi Bible base benikezwa indawo, le ndawo abanikwa yona kwathiwa indawo yaseGosheni la uIsrael wahlala khona. So ke uIsrael wase uyangena eGibhithe through uJoseph ngoba uNkulunkulu wethe inzalo yakho Abraham izohlala ezweni logogo bani incindezelo for 400 years. Ya fast forward, the Bible says ngobahlala bamnandi kwakhona yonke into wafa uJacob wafa uJoseph. Uthe sefile uJoseph lithi Bible waqhamuka inkosi eyayingamazi uJoseph. Njengoba kuthiwa inkosi eyayingamazi uJoseph kushiwo ukuthi inkosi engazange imhloniphe uJoseph nokuthi ukuthi yayingamazi ngokuthi wakwaba khona kodwa ayimhloniphanga uJoseph. Yayisithi le nkosi le asicindezele labantu babaHebheru abahlela ngoba siyabona ukuthi uma kufika impi yezitha zethu bazojoyina izitha zethu bese basiphuka izwe laseGibhithe. Lithi Bible kwaqala lapho ukuthi ucindezele uIsrael kufulfileka iprophets uNkulunkulu ayikhuluma kuAbraham ukuthi inzalo yakho iyoncindezelwa ezweni laseGibhithe. The Bible says yabacindezelwa then uNkulunkulu khona amazwi abakhuluma kuAbraham wathi inzalo yakho iyophuma eGibhithe encindezelweni kodwa wangasho ukuthi kanjani. Now uma ke after 400 years sekumele ukuthi manje kufulfileke lento yokuphuma ukuthi laba akusiba abantu abazoze bafe befele eGibhithe kodwa noma beseGibhithe kukhona isikhathi sokuthi kumele baphume. Lithi Bible kwase kuzalwa uMose and uMose uma ezalwa uzalwa nje kubulawa bonke abantwana babafana abazalwa ngaleso sikhathi leso. Enazothi sitha sasizwa ukuthi lo oyimpendulo kaIsrael useyazalwa manje. No. Lithi Bible wazalwa uMoses. Lithi Bible uma ezalwa uma wakhe wayesemakhela makhela basket. Uma makhela basket lithi Bible wabheka ngegolidana ngebhetume wasemfaka phakathi wayeseyamthatha wamyisa lapha emfuleni weNile River ukuthi ayohlala khona. Na konke ngimakaza mfundisi ikhonje ukuthi umama Mose uthatha uMoses umyisa kweNile River kanti kweNile River ilapho kuphonswa khona ingane efile. La khona kubulawa khona ingane efile ila yena ebekwa khona. uMose wakwazi ukusurvive phakathi kwalaba abafakwa sebefile kodwa yena wakwazi ukusurvive phakathi kokufa ngoba umuntu wepurpose kaNkulunkulu noma angahlala phakathi kokufa kodwa uyakwazi ukusurvive phakathi kokufa. Umuntu wazalwa nopurpose kaNkulunkulu ukwazi ukusurvive phakathi kwazinkinga zithi zikhona kodwa atholakala ephila ukuthi la phefumula phakathi kwabafileyo kodwa uyaphefumula. Lithi Bible kwafika indodakazi kaFaro izogeza emfuleni. Bayifika indodakazi kaFaro yayise inothisa ibhasikidi osemfuleni. Yayisithumela amunye weyincezisayo ukuthi akahambe ayothetha ukuthi yini ebhasikidi. Lithi Bible wathi mayefuna lo wathola ukuthi khona umntwana. Lithi Bible wayise eyabika ukuthi la kukhona ingane
yayise ithi indodana kaFaro iletheni bayiletha kuye uma eyicheka le ngane umHebheru akusiyena umGibhithe kodwa ukuthi lo umHebheru ozelwe umHebheru wepurpose kaNkulunkulu kunokuba bayibulale le ngane bavele bayi-adoptha indodana kaFaro yathi lo ohlala epalace noma umHebheru kodwa uzohlala epalace amaHebheru awangena epalace kodwa lo uzongena epalace ngoba umuntu wepurpose kaNkulunkulu angeke uze umbulale isikhathi singakashayi umuntu wepurpose kaNkulunkulu akafi isikhathi singakashayi lapho ngabuya afa khona uvela phakame khona leyinkinga efana ngabe ziyamgqilaza ziyambulala zivele zimphakamise umuntu wepurpose kaNkulunkulu uthola ifavor ngisho naseyitheni izitha zithole zeyithumela iposta kuye ukuthi hayibo kukhona ispace esivakhensi la ake uze ufake ama-CV akho hleze kube khona into eqhamukayo ngoba umuntu wepurpose uthola ngisho ifavor ey'theni zakhe iBhayibheli says uMose wahlala lapha epalace wakhula khona lithi iBhayibheli uma uMose ehleli lapha epalace kwase kuba khona inkinga umfundisi usikhonja yokuthi le ngane esihleli naye epalace ingane yomHebheru asinalo ubisi lomncelisa umHebheru asithole umHebheru ozomncelisa umHebheru ngoba umGibhithe akakwazi ukuncelisa umHebheru kodwa umHebheru umncelisa umGibhithe because of my time lithi iBhayibheli wasekuphuma iposta yokuthi kufuneka umuntu ozoqashwa ozoncelisa le ngane bathi bephuma beyofuna umuntu ozoncelisa le ngane uJehova mdala bazalwane wavele uJehova wakhipha uMakamose endlini wangazi naye ukuthi uhamba uyaphi kanti uzohlangana nalo nomGibhithe athi sorry sis kukhona iposta ekhona umsebenzi okhona epalace kufuneka umuntu ozoncelisa ingane yomHebheru kanti akazi ukuthi ukhuluma noMakamose shapahaphanatokosana lithi iBhayibheli wathatha uMakamose wayohlala epalace mayengena epalace uma bemkhombisa ingane wafuna amehlo ukuthi hayi ngoba ingane yami le kade ngithi sifile kanti saphila kwathi angibemezele namhlanje emini ukuthi inkosi akade qaba ukuthi sayifile sisaphila zimlindile usumakade uzokwenza indlela yokuthi uhlangane naso ngoba uyabuyisa iminyaka eyadliwa isikhonyane okade kukulahlekele kuzobuya uyabuyisa obabulahlekile wahlala uMakamose epalace but uMakamose wayeseba wise wangaveza ukuthi ingane yakhe le wayikhulisa kanti ngalesikhathi eyikhulisa kunamazwi alike wajejela kuyona faka ikhatha amaHebheru ukuthi wena kulungile hlala epalace kodwa awuzophila ngeculture yamaGibhithe kodwa wena uzophila ngeculture yamaHebheru wajejela amazwi uyayiqalisa lapho ujejela amazwi uyayinika ukudla lapho kodwa ujejela amazwi edoctrine yamaHebheru ukuthi noma ungakhula ucomfortable abafowethu becindezelekile kodwa le adenza ukuthi basurvive kulokucindezeleka ingenxa yedoctrine abayibambile ukuthi siyamazi uNkulunkulu wasezulwini noma sihlezi ecindezelekile so nawe noma uhleli kwi-comfort zone kodwa idoctrine ungayilahli yokuthi ukhona usimakade uNkulunkulu wasezulwini asikhothame ethikweni kodwa munye simaziyo sazi uNkulunkulu wasezulwini inzalo yakho Abraham iyongena ezologogo balicindezela for 400 years after 400 years besiyaphuma the Bible says
wafika isikhathi la uMose sekhule khona wathi mayephuma uMose waphuma umGibhithe elwa eshaya uHebheru yayisiyavuka lento nyeke ukuthi lo hayi phela mina kumHebheru lithi manje wavela waqhuma wahlala umGibhithe wamshawa umbona ngaso sikhathi bamgqiba ngaleso sikhathi ngoba noma ekhulele palace kodwa isifundiso sokuba umHebheru siphakathi kuye siphila ngaphakathi kuyena lithi baphela waphila emuva ngakusasa wabuya umethi uyabuya uzocheck abafowabo wathola umHebheru exabanela umHebheru belwa wayesiyabandamuka wathi singayi nabandawo asina noma singashuka nesithethi kodwa asina lento ethi siphamanile ayikhansela ukuthi sabandawo somewhere somehow so phamana kodwa akhansela ukuthi sabandawo lethi Bhayibheli wayesekethi uMose impela le ndaba iyaseka enkosini thatha impahla zakhe wakubaleka weza uthi ufaka ufuna ukumbulala kanti njengoba ebaleka nje inkosi ayimlindile eGibhithe kodwa uNkulunkulu la efuna ukuthi bahlangane khona iseHorebu so into soyenza thina basezulwini sizo-orchestrate sizokwenza ukuthi kube khona ezomxosha eGibhithe ukuze akwazi ukuthi ahlangane nathi ngoba i-appointment yethu ayikho eGibhithe kodwa la kumele sihlangane khona iseHorebu isentabeni eseHorebu lithi bantu waphuma uMose uphuma nje uyabaleka njengoba ebaleka nje kanti uzothe sahleze emthonjeni lithi Bhayibheli wafika amadodakazi kaJethro umpristi lithi Bhayibheli ayizokha amanzi njengoba ezokha amanzi nje lithi izwi lenkosi ayivamise ukuthi abelusi babahlukumeze lamantombazane kodwa namhlanje khona uMose abelusi bathi bayeqala into yabo suku kuMose wayese ekhuza abelusi lapha lithi Bhayibheli wayese ekhala namantombazane kaJethro amanzi wakhela amanzi fast lithi Bhayibheli babuyela emuva uma bebuya emuva uyise wamangala ukuthi nasheshe nabuya namhlanje kwenzeleni amlandise indaba bathi kukhona umuntu obelapha emthonjeni okuthe qhamuka abelusi bezosiphazamisa njengejwayele wayese ekhuza abelusi sasheshe sabuya isikhathi singakabuyi kodwa into enza ukuthi sisheshe sibuye ngenxa yalo muntu khona umuntu esihlangane naye sasheshe sabuye lithi Bhayibheli wayesethi uJethro lowo muntu loyo nimshiyeleni mbizeni ezohla sibheke i-appointment manje yokuthi uMose kumele ahlangane noNkulunkulu wayesethi uJethro mbizeni lowo muntu loyo akahlangana lapho lithi Bhayibheli bahamba bokubiza wafika khona bamenzela ukudla wahlala kanti uzovela athola ifavor phambi kaJethro uJethro umpristi kaNkulunkulu lithi Bhayibheli wayesethi uJethro into ezokwenzeka Mose uzohlala la ekhaya ngizokunikeza indawo uhlala la ekhaya bese ngikunikeza omunye wamadodakazi ami ukuthi abe ngumngakho into engicela ukuthi ungenza leyo ngicela ungilusela izipho zami kanti lokukulusa akusiko ukulusa kunento okuyikhulumayo ohambo lukaMose ukuthi before ulusa abantu ake sibone ukuthembeka kwakho elwaneni ngoba angeke ukwazi ukuthi uluse abakhulumayo usahlukene nabakhuluma Asipho bazalwane the Bible says walusa
nosizini wena usizini kanti ngelinye lamalanga ekuloseni kwakhe uzovele abone isihlahla sivuthwa kodwa silashi wabona isihlahla siyavuthwa kodwa sishi wayese ethi no ake ngibone ukuthi yini ela kulesi sihlahla lesi ngoba siyavuthwa kodwa sishi wathi mayiphambukela kusona wathola ukuthi no kumuntu lesi sihlahla kanti lesi sihlahla sirepresenta u-Israyeli ukuthi ucindezele kodwa uphila siyafutha kodwa sishi uyongena phakathi kwayo imlilo kodwa ungashi ngoba awuhambi wedwa khona siyafutha kodwa sishi wathi mayethi uyasondela wayesethi no fanele ngabe sesishile kodwa into yenza ukuthi singashi ngoba khona uphakathi kwaso. The Bible says Moses wayesondela isihlahla iphiko lakhuluma kuye uNkulunkulu wakhuluma kuye wathi umhlabathi usugcwele khuleka kodwa umhlabathi usugcwele bethi uNkulunkulu wayesethi ngizwile ngibonile futhi ngehlile ukuba ngikhiphe u-Israyeli eGibhithe wayesethi Mose hamba nje babeli ethi ngizofike ngithi uba kulaba bantu isiwa indlela uNkulunkulu asijojosa ngayo kuMose uthi uzofike uthi uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaac uNkulunkulu kaJacob uNkulunkulu kaIsrayeli imina engithulile why uNkulunkulu aqale abale le pageant abale laba abathathu wenzela ukuthi akwazi ukuthi go back kuma prophecies akhulu kumkhulu Abraham ukuthi inzalo yakho iyocebezela kodwa khona isikhathi siyofika ngakho nabeyophuma khona. Now wayesethi uMose no ngiyakuzwa kodwa manje ake ungenzele isibonakalise esisodwa sokuthi kampela uNkulunkulu wayesethi thatha isandla sakho usifake lapho wathatha isandla sakho wasifaka wasikhipha sesinothoko wathi uMose wasibuyisela wasikhipha sesinasekho uthoko wayesethi number 2 thatha induku yakho iphose phansi wayiphosa phansi uMose induku yaphenduka yaba inyoka wayesethi ibambe emsileni wayibambe emsileni yaphenduka yaba induku why uNkulunkulu enze lesi sibonakaliso kuMose uMose ngokwemfundo yakhe imfundo kaMose yayiphezulu kakhulu uma sithi wayiphila lesi sikhathi wayifunda kuma matriculation schools so imfundo yakhe yayiphezulu kakhulu so uMose njengoba wayehlala lapha wayehlala ePalace so uma ehamba yofunda wayengayi noma iziphi izikole kodwa waya ezikole eziphambili so uNkulunkulu nathi into ayenzayo ngoMose ngalesikhathi uMose engekho for 40 years eGibhithe lapha eGibhithe kukhona i-advancement eyenzeka kwashintsha ama-syllabus kwakhona ama-syllabus angenayo amasha lama-syllabus angena amasha ama-syllabus ama-magic ukuthi abantu bakwazi ukuphosa induku iphenduke ibe inyoka so wena Mose ngoba awuzange uthole ithuba lokuthi uyibone leyo nto uyi-experience eGibhithe obuhlezi la kaJethro for 40 years so manje into engizokuyenza sengizofaka kwi-varsity yami yaseZulwini ngikufundise mina into egejini useGibhithe lithi phambili lithi phambili uNkulunkulu wayese eyam-upgrade nansi uma esefika lapha endlini kaFaro ufika endlini kaFaro lithi phambili wenza lo mmangaliso uthi uFaro khombisa ukuthi phela uNkulunkulu okuthulile waphosa into ephenduka enyawo la ndiseyazi wabeseza naso safika saphosa into sasaphenduka saba inyoka kodwa kwase kuba khona umahluko ngokuthi le yavele yona yagwinya lesi
The Bible says, what is that to Pharaoh? Little Bible was figuring this cancer for one. Baba calling you people as our call. Little Bible was figuring this cancer what you imagine. By a puma egg beat. What I keep for us. Oh, my keep for us egg beat. Little Bible. Ukulu, my column, Abraham. Uchi almost a puma egg with the road. By a puma and bash any. Little Bible, oh, my now, I said, puma egg beat. Ukulu, my niggas in favor. You're watching Bapunze in the beach. And I can't even put the beach. I put you up. Tata in there. We are saying beach about Pumana. Ya Pumana Israel, but Tati collected the city for the second beach. But for 400 years, but after 400 years, our Pumana order, Puma, who called it my bed. Yamama said, the person put a good less or simple, less also, and get Puma Petero. We also saw Puma. Who call it does of poor pet? Who call it the wonders of Ligayon? Our boss will never send for his touches. Who are here to party at the beach? Who so poor, Messer Smart and the Yuno, Lord, you are so poor. Who may call it that niggas alone? My last point, you Messer Siatanas. Now, which area will be coming to live? Say, a figure a bear. Who may figure bear, little baby. Bon melamans. Unkulu wabona ukuthi bomile. Wayesathi uNkulunkulu hambani niye nisothola khona umthombo. Lithi babe nansi indaba yenza. Bathatha indondolo. Sekhathi siyathandaza. Bathatha indondolo zabo. Lithi babe base behlaba phansi. Ngalesikhathi behlaba phansi base bekhuluma ngamazwi. Bathi impompoza mthombo. Njengoba behlaba laphansi bahlaba kudrayi sehlala. Amanzi awekho. Akukho mfula la. Kodwa bahlaba ngendondolo kudrayi. Abalindanga ukuthi kube khona isayini yokuthi khona amanzi la. Kodwa bakholwa ukusho kwakhe. Bathatha indondolo bahlaba phansi. Bathi impompoza mthombo. Amazi ukuthi ukuliphi ihlala. Amazi ukuthi empilweni yakhe kubulamu dry khona. Kodwa namhlanje izothi ake uhlabe phansi ngendondolo. Bese uthi impompoza mthombo. Uthi impompoza mthombo wemali. Kudala astraglisha impompoza mthombo. Kudala ahlala ekhaya ngithi ngiyasama yikho into ehlakanayo. Impompoza mthombo. Kudala izinto zabheka phansi emndenini wami. Impompoza mthombo. Impompoza mthombo. Impompoza mthombo. Isikhathi se-dryness empilweni yakho siphelile. Abanye impilo yabo i-dry spiritually. Kodwa lithi iBhayibheli ngosuku lokugcina lomkhosi wamaJuda uJesu wasukuma wema wathi umekhona omile phakathi kwenu ameza phuze bengawaphuza ngamanzi kuyogobhoza umthombo yekufune amanzi aphilayo mhlawumbe kade wawukhoza kodwa u-dry spiritually kodwa namhlanje sikhuluma nomthombo wakamoya sithi mpompoza mthombo isikhathi sokuthi u-experience the day of the Pentecost elithi iBhayibheli ngosuku lwe-Pentecost wehlika umoya ongcwele bazwana bekhuluma ngezilimi enasentumo somlilo. Mpompoza mthombo. Mpompoza mthombo. In your family, mpompoza mthombo. In your business, mpompoza mthombo. Empilweni yakho umthombo awumpompoza. Njengoba bethi mpompoza mthombo bakhuluma nomhlabathi. Lelizwi likaJeremiya lithi izwe mhlaba lalela iphimbo likaJehova. Kunento esibiza ngokuthi spiritual technology la khona okhuluma khona umhlaba ulalele ngoba imvelo inamadlebe, inature inamadlebe. Mawukhuluma inature ikunikeza into ekhulumayo. Inakho uJesu uma ekhuluma nesihlahla somkhiwane wathi wena mkhiwane kusukela namhlanje akekho umuntu
ibhayibheli nakusasa isihlahla sasesibonile ngoba inature iyezwa. Yingakho akhuluma ngoLazarus esefile wathi Lazarus come out, waphuma ofileyo ngoba inature iyalalela. Okusho ukuthi inature ikunikeza into eyikhulumayo. Mawukhuluma izinto eyi-negative impilo yakho izoshona phansi. Mawukhuluma ubumpofu impilo yakho izohlupheka. Kodwa mawukhuluma amazwi kaSimakade uthi ngixekele kakhulu uMandla uKristu Jesu, uthi akusiwo nomsila kepha ngenhloko, uthi asikho isikhala senzelwe mina esiyophumelela, uthi uyadlala itafula ebusweni baphambi kwezitha zami, uthi I shall not die but live, uthi nemivimbo kaJesu baphiliswa, uthi mkhulu ngakini kunayo sezweni. Ake usebenzise amazwi wakho ukhuluma izinto eziphilayo ngoba umhlaba unamadlelo. Ucela siphakame sibe ngenyawo.